Basobishini my friend abagoloza ukuvala izitolo zabo babuyele emazweni abo ngoba sekunethimba lasebusuku elimasha nomentshisi. UJulius Malema usededele isixwayiso wathi ningakhohlwa ukuthi uDuduzane Zuma akusiyena owala eSouth Africa akakwazi ngisho ukukhuluma isiZulu. Kanti iSA News isaloku ibe ngungqa phambili ekukhangiseni amabhizinisi amancane namakhulu ngenkulu impumelelo ngamanani affordable. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no-TK Zuma. Sanibonani. Basobishini my friend abagoloza ukuvala izitolo zabo babuyele emazweni abo ngoba sekunethimba lasebusuku elimasha nomentshisi. Lokhu kuvele emva kokusabalala kwamavidiyo aveza izitolo my friend ebusuku ziqhamuka amalangabi. Lama uzozushe nje ushele emzini yabantu awuyingani kini. Bazoze bakbraye njena awuyingani kini. Ngoba yakhulunywa kahle lento yakhunyulo. Yakhulunywa kahle lento le. So yabona mina lalela khona into engijwayele ukisho mina. I used to say umuzi nomuzi unondlebe kazizwa wakhona. Umuzi nomuzi nje unehlongandlebe lakhona. Awukho umuzi nje ongenayo usikhwili phambana nobhoko wakhona. So nathi la eSouth Africa sinawethu amahlongandlebe. Abantu ozobatshela ngomthetho nizoboshwa ningakwenza ukuthi asiyenzeni kanje bathule ngathi bayakuzwa. Kodwa ebusuku bese begijima nomentshisi bayokwenza into ephambene nomthetho. Ngeke ubenze lutho labo bantu abezwa sidalwa. Yingakho sibabiza ngamahlongandlebe nje. We understand? So yabona ke manje kunethimba lamahlongandlebe ke manje ala eSouth Africa avuke ebusuku kuthiwa wezwakala mayihamba asuke ephethe amathaya ephethe amakhalibhoti amaphepha yonke leyo nto ephethe nomentshisi. Kuthiwa manje bamasha ngethaya ngoluthi lamentshisi nethaya ebusuku. Ubona ngecontainer ka my friend isiqhamuka amalangabi nje ekhali Mariam qhamuka ilanga bayababraya ke manje awuyingani kini ngoba sayisho lento uma kushaya umhla ka30 uzobe usuyagoloza phela kusho ukuthi uzobe usuyalwa umuntu ogoloza usukelwa lo muntu wese goloza endaweni yakho umtshela kahle ngomlomo uzofela nje emzini abantu awuyingani ngoku awuyingani kini sidwanya mpuphu ndini uyabona Xolise nanti udaba. Hey ama-South Africans awayibekile phansi bafethu awayibekile phansi futhi angibasoli. Mina beyithi indaba zalento yama-foreigners isiphelile ngenxa yongizwe nophakela umthakathi isathe ukuthula kancane. It seems manje akusarekhodwa akusamashwa kuloku kuculwa into engapheli. It seems like sekulindwa kube mnyama manje. Kuyongqongqiswa nje. Yohlaselwa abantu. Iyona ndlela yokudila ke nama-foreigners ke le. Hayi le kade siyibuka. Hayi yabona number one. UJulius Malema usededele isixwayiso wathi ningakhohlwa ukuthi uDuduzane Zuma akusiyena owala eSouth Africa. Alukho nolodwa ulwimi akwazi ukulikhuluma la eSouth Africa ngisho isiZulu akakwazi ukusikhuluma. Umalema lokhu ukusho uyazi yindaba umalema esho nje lalela uJuju angithi uyazi ukuthi njengoba uDuduzane Zuma esanda electwa as electwa electwa konje lapha kababa lapha kusekhaya ke edladleni electwa kuhlalwa nje phansi ubaba acabanga ukuthi manje umanyuva kanjani wenza njani so uya appointwa njengoba esanda appointwa njengano first deputy president weMK. Uthi ke uMalema ngicabanga ukuthi usho ukuthi njengoba ade nibhizi nixosha mazayizayi nje nithi abahambi ningakhohlwa phela ukuthi uDuduzane unobuzayizayinyana naye. Uthi kunobuzayizayinyana nje obukhona lapha yana ngenxa ukuthi wazalelwe eMozambique wakhulela khona so akakwazi ngisho ukukhuluma isiZulu. Kusho uMalema angazi ukuthi uJuju kushiswa yini lokhu angaqedi. Xolise nanti udaba. Why and summary in India? Duduzane, I don't know where that boy is. But that boy fella is not a South African proper. What Duduzane, his mother is Kate. And Kate was Zuma's wife who committed suicide. They are born Mozambican. Duduzane and Dudu Zile. They can't speak Zulu, those two kids. They can't speak any South African vernacular. So they
are from Mozambique. They stayed in Swaziland, they stayed in Zimbabwe, then they came to reside here with their father in South Africa. So for Duduzane to leave a country is very easy because they don't have a history of settling in one place. I-SA News isaloku ibe ngongqa phambili ekukhangiseni amabhizinisi amancane namakhulu ngenkulu impumelelo kodwa ngamanani a-affordable. I-SA News uyabona mina ngisayisho namanje lento ngihlezi ngisho futhi alikho ibhizinisi ekuyosekuseni seliphumelele ungazange uzulibeke emehlweni abantu. Ibhizinisi ukuze liphumelele kufanele lihlezi lisemehlweni abantu. So ngiza ngenze example ngala mabhizinisi amakhulu. I-social media nansi bakwethu iphambi kwenu. Uyamdinga umuntu ozokupromotela noma abantu abazokupromotela ilokhuzana yakhe ibhizinisi lakho ukuze liphumelele. Into emnandi ke ngathi la kwa SA News thina sinendlela yethu ke nje ingakho ama customers nama clients ethu ehlale buya every day. It's because they know ukuthi thina siposta ku YouTube, siposte kuyilokhuzana ku TikTok, siposte ku Facebook. Zonke lezi ndawo lezi sine engagement ongakazi uzuyibona enkulu ngalendlela yokuthi ifoni yakho ilokhuzana ifoni yakho ivele ibe busy within an hour siyipostile advert yakho lithi lishona ilanga mhlambe iadvert yakho isuke sibonwa abantu aba 500,000 or more. That's what we guarantee. Sikhuluma ngento oyibonayo hayi radio bezokutshela ukuthi sinamali lesinazi amangaka kodwa bangakuprovela ukuthi ukwazi ukuyibona leyo yonke uyibona la. So abantu abeze bezo-advertise amabhizinisi abo kwa-SA News indlela esi-affordable ngakhona but i-influence ne-response oyitholayo iyamangalisa. Dayila le number esescreenini noma usiWhatsApp kuyona usifonele futhi uma uthanda sikhulume nawe. Into emnandi-ke ngathi ukuthi kuyaxoxeka nathi. So nje asikhulume sibone ukuthi kuhamba kanjani sithathe ibhizinisi lakho silifake kubantu. Izindaba ze-SA News zicheme udede futhi izithatha udangothi.